Cha bafowethu, ngiyazi ukuthi le ndaba engizoyikhuluma lapha kufanele ngabe ngiyiqondisa straight eMandaba. Kodwa ngenxa yokuthi sibuye sibe nemitalabho, mhlampe ngicabanga ukuthi uma ngabe ngiyiqondisa straight eMandaba kuzoba sengazi ukuthi kunesikeme engiza naso. Nanokuthi vele labantu abadumile isikhathi esiningi nabaphumelele, mangabe wena uphansi ubaxoxela something, abakuthathi serious, bavele babone ngazi ukuthi uyahlanya lo, noma hayi lo suka uyiphathelwe indlala, uyayibona leyo nto leyo. So bafowethu, izolo ngithe ngilele ngaba nesibonakaliso, noma ngithi ngaba nephupho, ngoba ngiyazi lento ibonakaliso namaphupho kahle hle, kodwa ngiye ngizwe bethi kuyiphupho nje mangabe uphuphe ulala ucabanga wabe sewuyayiphuphela nje something, kodwa kuyisibonakaliso mangabe uboniswe into ethile echaza into ethile, yabona. So izolo bafowethu ngiphuphe umfo kaKhuba, noma ngibe nesibonakaliso ngomfo kaKhuba, kusengazuthi uncikiswe ogodweni like njengoJesu, yabona. Mencikiswe kulolu godo bekunabantu abaningi ebebemgwaza ngemcibisholo, bemciba ngemcibisholo, yabona. Bebengamdubuli nje, bebemciba ngemcibisholo nje bebaningi. Kulabantu laba bekukhona nanabalandeli bakhe uKhuba, into engiyinothisile, nabo bebemjikele, nabo bebemgwaza bemciba ngalezi zinto ebebemciba ngazo, imikhonto le bebemciba ngayo emikhulu embobombobo, umzimba wonke bemciba ngale mcibisholo le, yabona. Kodwa bagcine bemyekile, uyabona. Bathe uma bemyeka, ayi, bese ngithi mina, eyi ndoda, ngeke ustrong, yabona. Mina ngabe ngifile mina bengenze kanje, yabona. Bese thena, eyi, nami bengithandazela khona ukuthi ngimane ngivele ngife, yabo. So bamane bavele bangidedela, yabo, kodwa nje bese ngithandazela khona ukuthi kungcono ngivele ngimane ngife, yabo. Eyi, so bafowethu, ngavuka nalesibonakaliso. Mangiyavuka, ngivuka ngoba ngikhalile lapha, ya, kumele likhulume iqiniso, yabo. Ngikhalile lapha ephusheni, indlela okwenzeke ngayo, imina obese khalela uKhuba ke lapha, ene ngiphaphame ngempela inyembezi igcwele amehlo, yabo. So angazi noma inkinga yami eqondene nami, kodwa sengithi awuthi ngivele ngiyixoxe nawe uKhuba usezoyibamba la, yabo. Why le ndaba ngiyixoxe? Ingoba mina uKhuba, one, anginankinga nempumelelo yakhe, ngiyamfisela ukuthi aphile, ngiyakujabulela ukuphumelela kwakhe. Into